Mhlambe nje asiqale sibingelele la sibingelele nje wonke umuntu okhona la kwipanel, sibingelele uhost, sibingelele nalapha kwi-comment section ezansi. Singomakhanya sithi sanibonani. Cha bafowethu ake sibonge la lo mbono lona oqhamukile after uhamba kwalensizwa le ebesiphila nayo la kwa TikTok. Esikubongayo ke sibonga le initiative enithathile, angazi noma nguWenscover oqhamuke nalombono wokuthi kuqalwe lesikhwama lesi mangizwe kahle ngathi siqala ku20 rand siyaphezulu. Sacela ungiconfirmele lapha. Ya siqala ku20 rand kuyaphezulu impela. Kunjani? Okay. No, ake siqale nje siduduze lapha yana emndenini. Siduduze kubo bonke nje ihlobo zayo lensizwa kanye nabo bonke nje abangani bayo, ebese ngithi nje kini nonke ma Red Nation sorani bafowethu, sorani ingane zakwethu. Igame kaMaskandi akuyona inhloso yethu thina abadlali bayo ukuthi ifinyelele kulento le eyenzakalayo njengamanje noma eyenzakalile njengamanje. Inhloso yethu nje ukuyiphushela nje uMaskandi, singcofane ngalendlela esingcofana ngayo okudlalisana lokhu kokuthi uMaskandi uloduse ematheni kulokukhulunywa ngawo lo trend. Indlela ke mhlambe ke singcofana ngayo ingaba wrong sometimes somehow, kodwa inhloso kusuke ngekona ukuba wrong, kusuke kuphusha nje ukuthi uMaskandi uloduse ematheni. Ingakho ke nje sithi ma Red Nation sithi nje sorry ngokulahlekelwa kwenu. Elinye ke lamaqhawe ebelikade linimele kakhulu la kuMaskandi kweza abalandeli bakaMthandeni. Bengifuna ukuthi mina ke into edala ukuthi ngibonga ukuthi niqale lo mbono wokunikela ngalendlela le. Nami ngiyathembisa nje ukuthi ngizoyithatha i-account kube khona engikuphosayo, although mina ngumlandeli nje kaKhuzani, kodwa ngizokuphosa engikuphosayo ekulahlekeni nalensizwa ebezidlala nayo nje umdlalo kaMatalabhana la kuMaskandi kubalandeli. Sitalabhana kanje uthi manje ubani engizomtalabha ngoba lensizwa bengidamzela nje kamnandi kuyo, ngitalabhe la ngithanda khona, ngithuke nje kuyinsizwe strong engazweli kalula. Ngifuna ukusho nje ukuthi mina njengoMax Makhanya I'm one of abantu abakuzwayo ukulahlekelwa, ngoba lensizwa le cha bengitalabhana kamnandi kamnale besithi noma sihlangene ko live kwazeke nje ukuthi kulo live ke wakho usiqiniseke ngoba uyena obengimema ko live bakhe, kwazeke nje ukuthi hayi kuzoba mnandi kulo live ngoba nami ngikhona kulo live wakho usiqiniseke. So zibhlungu kakhulu ezindaba. Recently nje mhlambe mangathi nje kusukela nje kulonyaka uqalile 2025 hayi lensizwa ngabe nginamanga mangathi impela kube khona okubi between mina nayo, mhlambe ebengikusola noma yena bekusola. Last week wangifonela usiqiniseko engixoxela, wayengifonela nenye nje, waqala ngifonela nezinye insizwa nje bewu3 kwadlo ukuthi ngangingekho ke space nesright. Angisezwakala Wescover mana khona indaba enjena bafu. Ngisacela mina ngabe niminishini ukuthi imali ingenaphi, ningathinti igama likaKhumalo, ningasho futhi ukuthi baphila empilweni nesiqiniseko. Ngicela nje nibambe kuthini nakufaka okufakekayo ukuthi kuyakubani kanjani. 2 niphinde lento yokuthi ama Red Nation warawala engalibe fakwa la. Siqiniseko umhlazi kaMaskandi. So njengamanje ufuna ukuphuma esandleni ukuthi ama Red Nation kwathini lo nonsense asamsana nayo. Nibambeni lapho. Okay. Qhubeka Makhaya.
Cha asibonge ke ithuba nje singezokwanda nakakhulu mhlambe asicacise lokho mina bengiphila la ku TikTok la kule social media lenkundla leyokuxhumana ekuthiwa TikTok mina nosiqiniseko besiphila njengokuthi ongaphesheya ungaphesheya esayidini nje lami personal ekuphileni nosiqiniseko bengiphila naye njengomlandeli wama Red Nation mina ngibe umlandeli wangapha kwi-Blue Nation sengisho kwi-personal space sala ku TikTok so ingakho nje ngiduduza kakhulu kuma Red Nation emndenini and so on. Okay angidluleke lapho ngize la ekutheni uma ngabe lensizwa ingifonela babe ngixoxa because wayengehedwa babe ngixoxela ngomcimbi awuplanayo okwaba into enhle kakhulu ukuthi baplana umcimbi ukuthi kube nomcimbi kaMaskandi ozoqhamuka esayidini labalandeli bakaMaskandi usiqiniseko ke kuzoba uyena umnikazi wombono and kulowo mcimbi loyo ukuthi wenzeke iproposal kwakuwukuthi kuzoba nemali mhlambe ekhishwayo kube isikhwama esibhekelela ukuthi lo mcimbi lowo ube impumelelo owayesuggeste ukuthi ke kungenzeka kube yiwo ama-20 rand lawo ingakho ke ngithe mangiqala ngathi ngimshayela izandla kakhulu umuntu oqhamuke nalombono ukuthi kuqalwe lesisikhwama ukuthi engathi insizwa ingafihleka kahle ngendlela enesizotha ngoba lento yama-20 rand masingakhuluma nje iqiniso cha ibikhona emqondweni wakhe usiqiniseko kodwa kuzoba eyomcimbi umbono wakhe aqhamuke nawo yena njoba simaje usiqiniseko bekuyinsizwa ezihlakaniphele nje uyabona so ubezobe eqhamuka nento enkulu esayidini labalandeli bakaMaskandi ku TikTok ewumcimbi obeyizobe ngempela izoba nkulu kakhulu ungendlela ababengixoxele ngayo esavolontiya nathi sathi hayi impela siyawuza umbono omuhle kakhulu futhi sizowusupport so bengisho lokho ke nje bakwethu ukuthi siyabonga lento le yalama 20 rand afakwa awaqhubeke siyabaqhuquzela abantu abaqhubeka impela abawafake ukuze insizwa yakithi asisho ukuthi ngokufaka le mali efakwayo mhlambe sithi isimo siyabheda or isimo sironge cha asisho njalo kodwa ukukhombisa nje ukuthi insizwa ebesiphila nayo kuMaskandi ngempela naku esayidini labalandeli ku TikTok sivela ngalendlela ukuvela njengesayidi lika TikTok siyabonga kakhulu ke bakwethu awuqhubeke umbono danke. No siyabonga Makhanya uqhabangi la uqeda ukubhala la uthi usahambisa umndeni kaSiqiniseko and then ke masebuya uzobe free ngoba vele manje nje babhizi kakhulu bahamba ibhedlela bahamba home affairs benza into eziningi so ebeshilo vele wathi isikhathi ngeke abe naso kahle kodwa kwamanje uthi usahambisa umndeni ngingazi ke ukuthi uyisa kuphi kodwa uthi uzoshesha abuye and then ke angaze ngicela ningisendele ku inbox le account ngoba angiyeke endaweni ukuthi ngingakwazi ukuyimemorize ngomqondo la mayivela mangenza nje sikhova ungisendele ngale ku inbox ukuze nami kube khona engikuphosayo. Okay sobonga kakhulu siyabonga mfowethu Max Makhanya ke lo bafowethu siyawabonga amazwi akho asikhuthaza nathi kakhulu kunjalo nje bafowethu. Okay wesikhova angazi ngifikele thana ukhumalo ubeseke wabeka kancane ukuthi mhlambe bacabanga ukuthi umcimbi wakhe wokugcina uzoba nini noma mhlambe agagaziwe kwamanje kusaele akakaziwe kwamanje mhlawumbe ke masebuya ila azochaza khona yayibo lonto okwamanje nje lothi into enganitshela yona ukuthi vele uSiqiniseko uyongcwatshelwa vele kubo kwamaphumulo into vele ngisho ngayo leyo ukuthi ke umcimbi uzobunini uzobungesabatha noma ngesonto noma njani sizozwa ngaye nje uThabana masebuya silinde nje yena uthe uyabuya nje manje usahambisa umndeni
shuthi kahle kahle uyashayela ngeke akhone yabo. Ngiyabonga mfowethu. Yabona. Choma ngathi ubusakhuluma singazi uthi kanjani. Mhlawumbe umuntu akabingelele kakhulu Njomani bese bingelela wonke umuntu okhona la kunzima ukuphawula kulento ekanje kuyasinda kakhulu kuyasinda mhlawumbe futhi okunye engingakunxusa kubafowethu uma kwenzeka ngikhona kuma panel ngisuke ngikhona njengawo wonke omunye umuntu asikho isidingo sokuthi mhlawumbe nifakele abafowethu incindezi ukuthi akinyuke khona engingakusho mhlawumbe yebo ngisuke ngizophawula nami kodwa ngiyafisa ukuthi ngingangenzi umuntu engasiyena ngayinto nje nami isithunzi esiphila phakathi kwabantu Njomane ngifisa ukuqale ngibeka amagama ukuthi ngiyazwelana kakhulu nomndeni wakaMthembu okuwona obhekene nalesi simo yebo sonke siyazwelana ngoba thina abanye simasi ngempela usiqiniseko futhi kuthini befana nengane kuningi kade sixoxa futhi sikwenza simlekelela kokuyi ukuthi ebengcono uhambo lokuhamba lokuphila lunendlela yakhona sizamile ngazo zonke izindlela besingazama ngazo ngoba besimthanda besifisa futhi ukumbona eqhubeka eyaphambili indlela yokuphila kehlezi nendlela yayo angeke sikhombe ichashazi usithi sona sizathu esenze wahamba uma sekuphela izinsuku zomuntu kwenzeka noma ngabe yini bese hamba umuntu kodwa ngifisa ukusho lezi zinto kunina Mhlongo kakhulu wena ngoba usuka emakhaya nathi bafowethu ake sithi uma sifika phakathi kwabantu sibe yilento esiyofisa ukuthi ngelinye ilanga abantu abayosibona bese bishayela ihlombe ngayo uma sisuka singena phakathi kwenu sinikhuza noma sithi asibambisaneni sisuke singanizondi kodwa sisuke sifuna ukuthi la ningakaboni khona thina sike sabona khona ningalimali khona lento yomculo sikhulume kakhulu nani ngisazoba nabo abafowethu ngibafonelile abafowethu ngifonelile uSigwebo ngisazama ukuthola nabanye abafowethu abadala emculweni akusiyona indlela yokuhamba le akusiyona indlela yokuphila lenenza ngayo uma nisazobhala inhlambe ezifana nalezi enibhala kuma comment sekulela umuntu phansi nisazolimazana sekufanele ngabe manje sesifike esigabeni la khona sesibona khona ukuthi ayisahambi ngendlela mayisihamba kanjena seyiyaphuma esandleni uyabona sisondeza abantu abangangene kulento sibagcine sifaka kulento umthandeni nokhuzana bekho kulento kodwa amagama abahleze khona phakathi kwethu sesize safika esigabeni la khona sesicabanga noma sesikholelwa ukuthi lo monakala ukhona ngenxa yokuthi singabalandeli ayifanele ke ngabe silasikhona uyabona njengamanje sisesigabeni la khona abantu asebebhekene nalesi simo bonke abafowethu labade beshaya ihlombe bethu kuyintsizwa usiqiniseko abekho umndeni manje wehla wenyuka umndeni manje osucabanga ukuthi ithambo la uzolifihla kanjani uyayibona yonke lento ukuthi ibhlungu kangakanani angeke size futhi sinqume sithi impi kaMaskandi le siyaphila ngale kwamculo siyaphila ngale ka TikTok uyabo kodwa ngoba thina khona lokho esikubonile sakubeka phambi kwethu sizobeka khona ngoba iyona ndawo kade sasinomsindo bekuyile kodwa uma sisuke sinitshela abafowethu ukuthi nicabangela abantu abangekho la nicabangela imndeni yenu sisuke sikhuluma ngoba siyazi ukuthi imndeni yenu iyanidinga ngaphezulu kwethu thina singakujabulela ukunibona la singakujabulela futhi ukuthi siniswe nikhuluma but ekugcineni kosuku nempilo kufanele iphile
ninabantu abathembele kunina. Ngikhulume kakhulu ngisho lento kwabanye abafowethu, abanye abasangikhulumisi, abanye bayangikhuluma kabi bathi ngizenza ubaba ngubaba olahlile, ngoba mina Njomani into yokuqala okufanele uyazi, umhlongo njengoba ekhona uma ekhathala usuke namandla akuwe, amandla akhe amaningi washiya kuwe mayekhathala yena. Sizozama ngayo yonke indlela ukulekelela ukuthi umvela asafihleke kahle, kodwa uma nizoqhubeka nibhebhethekise ningafuni ukuthi kuhlalwe phansi ilungiswe lento, sisazophinde sibuye sizohlala kanje. Sizolwa nathi bafowethu ukuthi lengane ifihleke kahle, sizolekelela la sizokwazi ukuthi silekeleleko. Kodwa uma senifuna intilunga, ngisazokubiza osigwebo, ngisazokubiza umhlaka wathi, ngizonibiza nonke Sikhova, sinicela ukuthi bafowethu akuseyiyo le. Bafowethu kunabantu ababhala inhlamba la, sishayela ihlombe lodwa ngoba lowo muntu usuke veza ukuthi usupporta umuntu ohambisana naye. Izinto okufanele siyikhuze ziyihlazo lezi zinto. Kukhona abantu abajabule ukushona umuntu, abantu abasele noma ngathiwe benamaphutha amangakanani usiqiniseko, but abantu abafunda lama comment akuseyena usiqiniseko, abazali bakhe nabafowabo abangazi lutho. Hayi mina ngabe ngiyamvala ubaba kwabo ube kuya ngami. Should sengonile Njomani angazi. Cha ingakho ngimkhiphile awubonanga. Mina bafuthe engikucelayo, uyabona nje nangu futhi engithuka lo mfowethu kodwa akunankinga. Mina engikucela kunina bafowethu, ucela uvala ama comment maqwaba. Ngicela sibambisaneni manje, siyingane zandawona, siyadingana, abadali bethu bayasidinga, nemindeni yethu yasidinga. Asibe nimunye, asizame ukuthi sibizane, thina siye singaboni ngasoleni, silungisane ukuze sizokwazi ukuthi ingane esiyizele umvela sunengane. Mina usiqiniseko besihlala naye, uyabona njengoba mangisuke ngemkhuza ngoba bengisuke ngazi ukuthi mina kunezikhathi la ngifonela khona ethi sekunje, ngithi mina mvela sinayo indlela, ngangena ngisho kulaba ngamkhuza ngathi akusafanele kanje, akuyona into ewawungitshele ngamaphupha akho. Mina engikufisayo Njomani, ngibona ngathi sekufika isikhathi sokuthi thina sisondelane bafowethu, sibe nephupho elilodwa lokuthi ake sifihleni umfowethu kahle, sibuye sihlale phansi. Yini esiyenza wrong? Yini esenza sigcine singabonani njengabantu? Yini esenza sichayela abantu abakhuluma inhlamba? Ngoba namanje la khona abantu ababhala inhlamba, siyabasi. Senze njani ukuthi silungise lesi simo lesi? Asikwazi ukuqhubeka kanjena bafowethu. Uyabona lo mndeni okaMthembu njengamanje uzokhuluma udaba ongalazi, uzotshelwa izinto eziningi ongazazi ngengane yawo. Uyabona thina sisuka emakhaya, ngicabanga ukuthi wena usuka emakhaya njenganami, thina ngakithi network ayikho. Uma ukhuluma ngo-TikTok nje ukuthi khona into ekhona ngo-TikTok, akasilutho ukogwami nje mina, umama akasilutho ngo-TikTok. Uma esezotshela ukuthi umntana wakhe kade eba namaphutha, akalasi lelo qiniso umama. Uyabona, umama ubona ingane yakhe nje elinyazwa ngabantu kungenasidingo. Thina sikhona bafowethu njengabantu abafana nobhuti benu, sizohlezi sinitshela noma ningasizonda ngoba sifuna ukuphila kwenu. Thina asifuni ukuthi sibe ngcono bafowethu. Umthandeni wondla izingane zakhe ngomculo. Ngizolisho leli qiniso linje ngoba linje, ukhuzana ondla izingane zakhe ngomculo. Asiyihloniphe leyo nto, njengoba singafuni nathi ukuxoshiswa emsebenzini yethu, naba bafuna ukuxoshiswa ngemisebenzi yabo. Baningi abafowethu kuyisithalente ukuthi wenze umculo. Asikuhlonipheni lokho. Uma siphawula noma siveza izinto ezinhle ngabantu esibathandayo, singabalimazi laba singabathandi. Njengoba sikhona sinezinto ezingafani,
futhi ngeke ngize ngiyithande. Yabona nje umfo kaMhlongo une tattoo, mina anginayo, kodwa ukhona omunye umuntu futhi oyithandayo i-tattoo. Akusho ukuthi uyabheda ngoba ene tattoo, but ngikhethe mina lo ne tattoo. Ibalulekile ke lento understand uhlobo lento oyithandayo, ungalwi nento ongayithandi. Sizophela uma sizoba nenhliziyo embi ezothi masifike igabeni ezithile sihluleke ukubambisana noma sibonisane ngeqiniso. Njomani, inhlonipho umphako ongaboli. Njomane, uma nizoyihlonipha nina, nisiyeke thina, nizokwazi ukuthi nihloniphe abanye abantu. Ngoba uma sizoyihlonipha, sihlonipha abantu, sizokwazi ukuthi singathukani. Ngoba uyayihlonipha wena, uzokwazi ukungalikhipha igama elingehle lenze ukuthi kube khona ukungaboni ngasolinye. Asihlonipheni thina, sihloniphe nabantu abangasiboni. Umuntu umhloniphe noma sengasayideserve inhlonipho. Leyo nto izosenza mnewethu ukuthi sigweme umsindo omningi nokuxabana okuningi. Ziningi izinto ezikhona nezisazoshiwo manje, kodwa ngoba sifuna ukuthi lo mfowethu alale ngokuthula, ake sibekezelane nini bafowethu enithanda umculo kaKhuzani. Ake sifihleni leli thambo bafowethu enithanda umthandeni. Ake sifihleni leli thambo la kaMthembu. Ake sibekezelaneni, ake ngisho ngathi uyazi ukuthi ujabule, but kuseyisikhathi sokuzila lesi. Isikhathi sokuthi sibambane, sizilekelele, sisondele kulomndeni olahlekele. Kunabafowethu abayinhliziyo yomfowethu, ake sisondele kubona. Uyabona ayikho into enzima njengomfowethu ade ehlala nosiqiniseko. Mhlambe futhi owamnikeza indawo yokuhlala ngokumthanda nanokuthi nje wamkhonza, ongahlobene futhi mhlambe naye, osekufanele ebhekane nesimo sokuthi manje kushona umuntu la khona ahlala khona. 2, kusanezinto eziningi okusafanele zenzeke. Asibasekeni bafowethu laba bantu, ake sibeni umuntu munye. Umculo ungokuthoba nokulekelela enhlizweni. Sisazofonelana nabanye abafowethu, nawe Njomane sizozama ukuxhumana nawe. Siqoqe lokho esingakwazi ukuqoqa, silekelele la singakwazi ukulekelela khona. Silifihle kahle ithambo lomuntu noma engamubi kanjani umuntu. Uma eselele esethule usuke sengasenacala. Sekuwumsebenzi wethu. Sekuwumsebenzi wethu sonke ukulekelelana, ukubambisana, singaqamisi ukuthi uyini wena but usewumsebenzi wethu. Usele nathi umsebenzi ngoba akasekho yena, alisekho icala sesingalibeka phezulu kwakhe. Asifihli ithambo likaMthembu, sifihlise abakwaMthembu, sesiyobuye sixoxe lokho okunye, bese sithemba umsebenzi wamaphoyisa kanjalo nomveli nqango ukuthi uzosilekelela kuloko. Bafowethu kakhulu kumfowethu uKhumalo, phephisa ndoda, phephisa mnewethu. Siyazi ukuthi umsizi kwesinye isikhathi uyithela isisila. Mfowethu sinawe kulokho odlula kukhona. Siyafisa futhi mfowethu ukuthi uqine. Uma uhlehlela emuva sobe sikhona sime nawe. Sizozama nathi ngokungangamandla ethu ukunxenxa kwabanye abafowethu nakithi uqobo ukuthi sinilekelele kulesi sigaba endlula kusona. Amaphutha nakho konke esingakusho sizokuyeka. Okubalekile ukufihla ithambo likaMthembu. Ngiyabona abafowethu niphakamise izandla, ngicela ukwehlela ngezansi. Angifuni ungiphendule ngoba uzongiphendula ngengqondo engaphelele. Uzofuneka uqala uhlale phansi bese ufonela mina usuqedile. Ayikho into ebuhlungu njengokubona ingane uthi ufisa ukuyibona kusasile lapha, kodwa iphinde yona ukudla dikuphaka ikuchitha. Angekho umuntu okuthanda kunabantu abakushayela ihlombe. Bakuthanda ngoba usasho lento efuna uyibona manje. Ubungozi balento ekhona njengamanje ukuthi sekuseduze ukuthi nabo bekuphendukele bebe isitha sakho, ngoba isitha somuntu lese seke sahleka naye kwayisona esimshayela ihlombe. Kusasa lo muntu uphendula isitha sakho. Abantu bayayithanda into enomsindo nenganalo ikusasa.
ukuthi abantu bayayithanda into enganalo iqiniso lokuya phambili. Uma abantu bekuthanda, uma abantu beneqiniso, kufanele ngabe bayakutshela ukuthi isiqiniseko uhamba khona kodwa nakho kufanele usilungisele khona. Awuseyena usiqiniseko wena. Kunabantu aba-wrong abakushayela ihlombe ngoba befuna ukudicilela phansi. Into ayiphumela ekhaya awusenzi yona. Sinebanga okufanele silihambe akwaqala. Uluza impela enganamsebenzi walutho engeke ngisho wena. Uzoba nezitho engenasidingo engeke zize zikusize futhi nawe ekugcineni. Into ayisukele ekhaya uyikhumbule manje. Izathu zokuthi ube uwena uqalele nayo khumbula zona. Ungalinge wenza iphutho wakhe isitha. Asikho isitha esikhulu nesincane. Isithi sitha nje. Endamanje sithi wabona mhlazane sesikubeke phansi. Ukuthi lesi sitha bengayitshela singibulala. Uma kuwukuthi yonke imisi nawo amathuna kusho ukuthi asikho isiqhwaga esihle. Ilungise kahle lento yakho siqiniseke. Buyela kulento wafika la uzoyenza. Abakufunda abantu abakushayela ihlombe. Bakusupporta ngoba kusayo ukuthi bona izinto ezihambela kahle. Mhla izinto zaguquka uyababona ukuthi bayizithenga kanzabo. Umngani wakho wangempela wena. Ngoba isimo sakini sasiwo wena. Uma wena uyikhohlwa wena ngeke impilo yakho. Nabo live abakhokhi lapho. Abantu abagcwelela nabanandaba bazofuna indaba. Uma bengayithola bazohamba bayofuna abanye live. Kodwa uma ungakhohlwa ukuthi wena ubaba wakho washiya wena wathi ushiya indoda kini. Bese ucabanga ukuthi uzoshayelwa abantu ihlombe la. Uyofunga nalutho. Uthi igama lakho ngelikhunjulwe umuntu. Thina sasomgqumeni ababephila nezinsizwa namhlanje lezo zinsizwa zasina ukuthi izingane zabo ehlala. Namhlanje zikhuluma ngegama likayisa lisasebenzi. Elakhi ibanga kwaliqala. Uma kulomsindo ngeke ukhokhe. Impilo yakho kufanele wenze izinto ezikhokhayo kuphela. Ungabi nendawo ozothi muhamba kuzona kufanele uqalaze nezithonga zakho. Nezingenasidingo. Awenze lento awuyizelela. Akuyona le yenzakala njengamanje. Awuyizama ukuthi usondele kuyona. Into ezokwenza impilo yakho iye phambili. Into ezokwenza ukuthi umuso wakini ufuke. Hayi lento yenzakala. Akusho lento okufanele ngabe yayo. Ngcono nangu nomapholo bukhona. Ngicabanga ukuthi usawubona amapholo. Siyabonga. Siyabonga kakhulu baba. Ayi amagama ahlaba hlose kakhulu. Anomlayezo futhi njalo nje. Kodwa bengicela abafuthi nonke nani banye nje babe sebekile. Mhlambe okunye singakhulumi kakhulu la kula mhlambe sikhulume mhlambe noma emva walento noma emva kube sebekiwe umfowethu. Njengamanje kusakusha kakhulu abanye bayathunikala, abanye bethu sebecabanga ngenye indlela, abanye bethu sebecabanga izinto ezingelona iqiniso. So ingakho ngithi bengicela ukuthi mhlawumbe okwamanje siqinisele ekuthenini abantu sibacele befake labo 20 rand no 10 rand kule account ebesilokhu siyisenda la ngenzansi okuyikona esisafisa kona njengamanje. Okunye sizokukhuluma ngesikhathi esifanele ngoba sizoshaya isikhathi sokuthi sikhulume konke lokhu esikukhulumayo okuyiqiniso futhi lokubaba nje kuchaza. Kodwa kwamanje bengicela ngenhlonipho angilawuli umuntu kodwa ngiyacela. Mengacela ubaba umshengu lapha na mhlambe khona ufuna ukukhuluma. Tukudlulisa amazwi. Enduduzo. Hey ngicela ukusendela i-account okay ncazi ungaphazamisa umuntu. Sacela ngisendele i-account laba kade belokhu besenda nje ngenzansi because bayibuza pha ama comment ngiyacela.
Hey, nganza kwethu. Hayi, kusihlabe sonke ngoba nami ngithema ngithola ngangethemba Sikhova. Nonke nje nganza kwethu angikholwanga Sikhova ngoba ngize ngathi uNkulunkulu kanti unjani. Bese sonke nani ku live Sikhova sikhuluma mfowethu umnguni usevele wakhuluma. Mina ngizongiphelelwa ngamandla. Mina uSiqiniseko azangibize ngegama lami, bengibiza ngobaba uMshengu. Bengibiza ngobhuti. Insizwa yakithi mina mhlawumbe uSiqiniseko ngoba ningazi. Ungazi mehlenyama. Ayikho into ade ngayixoxi naye umfowethu Mvelase. Akukho ade ngakusho kimi noma ehlangana nenkinga njoba nje uqwabesho. Ebekwazi ukuthi uSiqiniseko akutshela inkinga bengafihli. Kodwa ke bafowethu sesaba ngabanye abantu abathatha inqumo ngempilo yomunye umuntu. Ubhlungu uqwabe nje obadesha ukuthi bane wethu Sikhova nisebancane nibheka imindeni nezingane siyabona ukuthi ningabafana bayithandayo ningabafana bathi mabekhuzwa nilalele nje obade sinikhuza sinihlanganisile so nonke nomagolide. Umvelase mina la ngifuna unitshela khona la ngithuse khona. Wathi engena ku live wathi ngibakhuzile labantu bonke ngento kababa uMsweli. Umuntu unamaphutha akhe kodwa ukukhula komuntu kusuke kukhomba ukuthi kunengqondo entshe etshalekile kuye. Wathi ngibakhuzile ayiyinhle lento. Nami kwengikwenzile ngixolisile. Kanti lo mfana kithi emncane kangaka ukukhuluma nje sekunabantu abamqophela izinsuku zakhe zokuphila. Mnguni ngangena komunye live. Kunguwe noMvelase nganibala nonke. Wamangqo kuye. Wathi awufisi ngelinye ilanga lento ayiphumele ekhaya. Abuyele ngeyona. Ngizocela ke kuyinsizwa mina ekhona la. Ukuthi ngiyanicela ningayi ngebandla. Ibandla lahlomekisana. Ubaba uNjomane nje uyibhekile lensizwa njengoba siyibhekilila akafisi ngelinye ilanga ukuba nezinyembezi zokuthi ingane yakhe ilimele oshabalala omnguni bebekhona. Siyaye sibizwe ngobaba abalahlile sibizwe ngobaba bakwa TikTok. Singebona obaba nomnguni sizama ngoba kudala lento sayiqala. Kodwa akusile usuku lokubeka umuntu amabala namhlanje usuku lokuthi sibhodle emswaneni siyazi ingane zakwethu asibonani nani kodwa uMvelase besibonana naye. Mina kakhulukazi ngize ngino WhatsApp wakhe nje wa last week engitshela ukuthi ubusy manje usefuna ukuqeda indaba zeLenas. Ngibhlungu ukuthi abantu esiphila nabenyameni abakithi futhi kwaZulu ngoba ngeke sibe khona istranger singasukule kanje siyolimaza umuntu behluleke ukuthi bebekezelelane noMvelase behlale naye phansi ngoba bafowethu ukubulala kusisolution. Ningaka nje bafowethu ninezingane nibhekiwe emndenini yenu. Siwabonela amagaleleno, siwabonela amagalelo akhe amahle ngoba bafowethu silana igcwele ku TikTok khona abantu abaposta into emangazayo manje ngoMvelase. Abakhomanta into emangazayo njengoMvelase. Sonke sinelanga lethu lokuhamba. Mhlawumbe wena ukuhamba nje obehambile. Mhlawumbe wena uthoswa uyosha. Ubuza ubuhlungu ngena kuwe ngomlilo. Wukho umgodo ukulahla umuntu. Kodwa ngiyacela ingane zakwethu yehlisani nihlonipha abantu nihloniphe. Sikhova mfowethu ngizoza nje kuwe wazehlisa ngale yamini no Ultramela futhi awukazi uzuzu uhuke nensizwa uhuke nenawo. Ngiyacela lensizwe enakhuluma nobabili nathi na inboxana mfowethu mfokamhlongo ngizoma lapha. Lungisani nale nsizwa. Siyanithanda anisazi. Sinithanda ngoba ngabane wethu abancane. Obabona banizele nje bafuna nibehlule ngempilo insizwa zakithi. Ningafani nabo. Uma ncwatshwa ngabazali benu kule age bawungcwatshwa ngobani bona. Uma ekhaya kumindunduma yensizwe besibheka ukuthi kusasi ngawakho umuzi ngoba usiqiniseka ubumuzi olimini ukuthi kunephupho lomfana lokushintsha kubo.
Siyafisa ke namhlanje ukuthi njoba sila kungabi khona abantu abawothi bayale kwaMvelasi mabebuya bese bebamba ulife ngoMvelasi bethi ebekwazi ukukhuluma zonke inhlamba kubo kunje ake nihloniphe. Hloniphani ukufa ukuhamba kumuntu emhlabeni. Akayihambelanga, hambe ngesandla somuntu. Nalo okwenzile liyeze lakhi la. Bafowethu ade ngithanda usiqiniseko nonke. Nganza kwethu Phephisani Dudu, Sikhova Dudu, ngiyazi beniphila naye nonke noMashobolo. Besazi mina benokungihisha uMvelasi ethi hey ungakhuluma namhlanje Mshengu ngiyashisa angifuni ukulwa nawe ngimhleke ngithi kodwa ngiyazi ukuthi uzongifonela nje athi hayi ngizobuya kuwe baba Mshengu ngizobuya kuwe Mnguni ngiyacela le insizwa siyayithanda labanewethu abathanda usiqiniseko nabathanda umculo siyanithanda nonke sicela ukuthi sihloniphe uMvelasi singaphefumula umlilo sihloniphe abakwaMvelasi sibe nabo esimene esifana nalesi whether ubungale ngaphesheya omunye bengapha yisikhathi sokuthi makuthiwa kuya-contribute sicontributeni senze iqiniso kuMvelasi ongakhoni kodwa kangabi nembono yokuthi wayethu uzokwenza nje kuzoba nje kunje bafowethu la igazi lethu sisonke. Ngiyafisa-ke insizwa nivuke niyofuna umsebenzi. Ngiyafisa-ke insizwa Isabana wethu ukuthi nivuke nicabange emakini nazi isimo sakini nisuke emakhaya nize eGoli nazi isimo sodadewenu nazi isimo seingane zenu nganza kwethu ngibhlungu nami ngalensizwe yakwaMvelasi ngize ngathi inkosi ngiyakhuleka ukube kuthiwa manje bangamlimaza ke bamqhithe mfowethu kuthiwa uvukile sinaye sifonelene nomnguni ekhona la bafowethu kwamunyu umnguni angilalanga ngifonela ethi Mshengu lo mfana mfowethu manakalimele nginale ubelief ukhona sozwa manje kuzojika ukukhuluma ngikholwe mina uSikhova nomfowethu Khumalo masebekhipha ivideo inganze kwethu ubhlungu ngiyabonga bafowethu niqine Sikhova la contribute khona sizovela Mnguni ngiyacela usale nale insizwa mfowethu ubambisane nazo Dudu nina benithanda isiqiniseko Dudu nabaMvelasi Dudu Sikhova nonke noMashobolo niyazazi nibaningi nobe nenxa nosiqiniseko namhlanje akamxolele ngiyabonga bafowethu ayish sanibona bekubhizi kancane ngiyacabanga ukuthi njengoba sila futhi enye into ukuthi asicelebrate impilo kaSiqiniseko nama memories esinawo bengithi mangihleli ke naye ke mina asho ukuthi hey mna wethu uyabona mase kungene ubaba uJMQ ay iyaphela inkani uyena kuphela kumuntu okwazi ukungikhuza ke loyo ohlelele esiqongweni bakhona abanye bekhuluma ngabo kodwa nje ngizo highlighter lokho futhi bese ngize ngapha kubaba ubaba uMshengu ngikhumbula ngihlangana naye Siqiniseko kunesimo nje kubambeke impahla zakhe ubaba uMshengu mangikhumbula kahle uyena wahamba wayokhipha impahla kaSiqiniseko la azayibanjwe khona so sibonge nje amazwenu wenduduzo nokuthi niqhubeke nisiqinise la sisilekha khona kodwa sengiyaqeda nami bafowethu maybe in 20 minutes ngizobe sengiqedile konke ngibuye ukuyoshiya umndeni usubuyele eJozi then nami sengivala lokho kuncane okusele ngizoloku ngikhona nje la ku live. Thank you. Good luck manyomfo bafowethu sinawo amandla ukuthi masingathanda ukuba la sishiye singakhuluma amagama amabi yebo umuntu engaba mubi kuwe kodwa bengekho mubi kubo bonke abantu amaphutha usiqiniseke ubile nawo njengomuntu njengoba nawe unawo njengoba nawe ubhala lezi inkulumo umubi kuthini
uma kunzima ukuhlala hamba angeke size simthwalise icala umuntu esengasekho akasekho isiqiniseko asikwazi ukugiya ngokwehluleka kwakhe esengasekho thina sekufanele sikwenze ukufunda silungise singenzi lokho ngehle kube yamaphutha uKhumalo asikaze sibonane naye siyamhlonipha kakhulu futhi siyayibonga indima ayidlalile empilweni kaSiqiniseko kakhulu Khumalo mfowethu kuningi mhlambe ubekudala ukuthi uyohamba kanje futhi ubungekho imlinge besingayenza nathi sikwenzile thina de singakwazi ukwenza ziningi izinto futhi ekade sikhuluma naye over the phone namanje futhi sisazoqhubeka abafowethu sibambisana kodwa uma kukhona lapha kulimaze khona uSiqiniseko siyacela ukuthi lonto le akuyigcine namhlanje ayi namhlanje basazoba khona abanye live la enhlapho ozokwazi ukukhomenta khona ngendlela ofisa ukukhomenta ngayo but bafowethu isifo singabantu thina uma sekunje noma ngathiwa kunjani siye sigobisa amakhanda awukho kumuso onganalo ithuna ngisho inkabi kade ibulala abantu mayisishonile iyambozwa ihlonishwe ngoba akusekho ngale kwalokho kusuke sekuphelile ngayo singobani ke thina singathi uma sesibethela yena umvelase ngisho sethule asikwazi ukwenza njalo bafutha sigobisene amakhanda sihloniphe sikholo ngoba njengoba ukhona la unabafowenu ongabazi baphila impilo lapha abakhona unosisi wakho ongamazi uphila impilo la ekhona mhlambe ngelinye ilanga uyofonela kuhamba yomlando usethule befika abantu behlekise ngaye njengoba wenza kuyoba buhlungu ngoba wena leyo mpilo mhlawumbe uyobungayazi bafowethu asigobisene amakhanda kubhlungu asihlonipheni umndeni kaMvelase sihloniphe nawo umzimba wakhe umfowethu yebo ube umuntu yebo mhlawumbe ube nawo amaphutho abashayisa abaningi kodwa njengamanje asimnikeni indawo sinike umzimba wakhe indawo nomoya wakhe siphinde futhi sihloniphe nomndeni kanjalo nalabo abazama ukulekelela ngazo zonke izinto ngiyacela bafowethu indaba yokuthi uyired uyiyellow ake siyibeke eceleni leyo nto leyo bafowethu manje ake sikhulumeni ngokuthi singasiza kanjani ukulekelela lo mndeni lo obhekene nalesi simo sizodlula kanjani ke thina ngoba nibancane bafowethu nibancane bafowethu kufanele sikuvikele lokuthi kusasa ningapheli sikhona kuyoba kuba ukuthi thina singancatshwa muntu ngoba nina seniphelile asibambaneni bafowethu sisazozama futhi ukuthola nabafowethu abadala sisazozama ukuthinta ezinye izinsizwa sizobathinta abantu abaningi ade besondelene nalensizwa sixoxe nabo sibe nawo live la isobe sesikhuluma khona ukuthi kusuka manje kuyaphambili sizokwenza kanjani sisazokhuluma futhi ngokubambisana ukuthi bafowethu ayingeke ayime manje ayikwazi ukuqhubeka kanje siyisizwe senhlonipho thina singamaZulu siyisizwe sothando kodwa sikhova lokho kubekele phambi kwethu njomani sizokubiza sizokumemeza sizokulenza ngawo wonke amandla esinawo simfihle ngesizothu umvelasi lesi esikholwa ukuthi umuntu noma imuphi ophilayo uyadeserve ukufihlwa ngaso ilokho esingakuthembisa khona siyabonga.